Encwadini yokuqala kwabaseKorinte, isahluko 1, umpostoli uPaul uthi, sishumayela uKristu obethelwe. Sishumayela uKristu obethelwe. Kungani? Ngiyaqinisa. Kungani sishumayela ngokubethelwa kukaKristu esiphambanweni? Kungani sikhumbula ukubethelwa kwakhe njalo ngonyaka ngePasika amisa amazwi kaKristu esiphambanweni? Kungani sithatha lolu phawu lokufa isiphambano? Kungani silenga isiphambano odongeni noma sisiqoke entanyeni yethu? Kungani? Kubalulekile kungani ukubethelwa kukaJesu kusho ukuthini? Kusho izinto eziningi kumaKristu. Kodwa ngaphambi siqhubeke ngifuna ukusikhumbuza ukuthi ngaphandle kokuvuka kwakhe ukubethelwa kukaJesu akusho lutho. uPaul usho kwabaseKorinte 15:14 lithi, uma uKristu engavuswanga kwabafileyo, ukushumayela kwethu kuyize, nokukholwa kwenu kuyize. So, uma engavuki, ukufa kwakhe bekungasho lutho. Ukubethelwa kukaJesu kusho lokho okwenziwa kuphela ngenxa yokuvuka kwakhe. Siyahambisana bazalwane. Kodwa sizokhuluma kancono ngokuvuka kwakhe ntambama. So manje sizoqamisa his crucifixion. Kusho ukuthini ukubethelwa kukaJesu? Sikwazi ukusho izinto eziningi ngencazelo kanye nokubaluleka kokubethelwa. Ngizobala amaphuzu ayisithupha. Kodwa sizoqamisa kakhulu kweyodwa kuphela. Futhi ngizobala amavesi amaningi. So ngiyacela ningazami ukuthola wonke eBhayibhelini lenu ngoba sizohamba ngokushesha. Okay, kodwa uma nginikeza amavesi ngicela balane phansi bese ningabuyekeza ekhaya. Kulungile? Okay. Point number 1. Ekubethelweni kukaKristu sibona ubunzima besono. Ubunzima besono. KwabaseRoma, isahluko 6 verse 23 lithi, inkokhelo yesono kufa. Yebo. Ngendlela efanayo kumaHebheru 9:22 lithi, ngaphandle kokuchitha igazi akukho ukuthethelelwa. Manje sibona ekubethelweni ukuthi isono sinemiphumela, sidinga isahlulelo. Uma isono sasingeyona inkinga, sasingekho isizathu sokuba uJesu afe. He died for nothing. Ngakho uKristu obethelwe usikhumbuza ubukhulu besono sethu phambi kukaNkulunkulu. Amen bazalwane. Kodwa ngesikhathi esifanayo, point number 2, ekubethelweni kukaKristu sibona uthando lukaNkulunkulu. Uthando lukaNkulunkulu. Incwadi kwabaseRoma isahluko 5 ivesi 8 lithi, uNkulunkulu uyabonakalisa ukusithanda kwakhe ngalokho ukuthi siseyizoni uKristu wasifela. uNkulunkulu uyasizonda isono because it ruins his good world. Kodwa akazizondi izoni. Uyasithanda. Akalindanga ukuba sibe ngabulungileyo ngesikhathi sisesezoni wathatha isinyathelo kuqala ukuze asisindise.
ukusenza sibe ngabulungile. Ekubethelweni sibona uthando lukaNkulunkulu. Amen, bazalwane. Point number 3. Ekubethelweni kukaKristu sibona ukuthi uJesu wafa esikhundleni sethu. Incwadi yokuqala kaPetru 3:18, 1 Peter 3:18 lithi, ngokuba naye uKristu wahlupheka kwaba kanye ngezono, olungileyo ngenxa yabangalungile, ukube asiyise kuNkulunkulu. Ngendlela efanayo, eTestamenteni elidala, umprofeti uIsaya uthi, esahlukweni 53, Isaiah 53 ivesi 5 lithi, yebo, yalinyazwa ngenxa yeziphambeko zethu, yaxotshozwa ngobubi bethu. Isijeziso saziphezu kwayo ukube sibe nokuthula, nangemivimbo yayo siphilisiwe thina. Thina zoni sifanewe isahlulelo sikaNkulunkulu. Angithi? Kodwa ngenxa yothando lwakhe olukhulu ngathi leso sahlulelo sehlela kuJesu esikhundleni sethu. Lokhu sikubiza ngokuthi ukufaka esikhundleni, noma ngesingisi sithi i-substitution, bazalwane. Ekubethelweni sibona ukuthi uJesu wafa esikhundleni sethu. Point number 4. Ekubethelweni kukaKristu sibona ukuthi isono sethu sisusiwe. Amhubo 103 verse 12 lithi, njengokuba impumalanga yahlukene nentshonalanga, udedisile kangaka kithi iziphambeko zethu. Noma umprofeti uMika uthi, isahluko 7:19, Mika 7:19, uyakubuya asibekezelele, anyethele phansi ububi bethu, yebo, uyakuphonza zonke izono zabo ekujuleni kowandle. Noma testamentini Elisha, ngokuka Johane, isahluko 1 verse 29, uJohane umbaptizo, uthi ngoJesu, beka iwundlu likaNkulunkulu, elisusa izono zezwe. Amen, bazalwane. Mflambe nizukhumbula ukuthi eTestamentini elidala, abantu bakwa-Israyeli once per year on the Day of Atonement babevuma izono zabo ngewundlu. Base bethumele iwundlu ehlane. Kwakuwuphawu lukaNkulunkulu ethathe izono zabo kude. Kodwa manje uJesu uyileyo wundlu, hayi nje ngenxa Israeli, kodwa ngenxa yomhlaba wonke. Ngenxa yothando lwakhe uNkulunkulu akaqini nje ngokuthethelela isono sethu, akaqini nje ngokusimboza noma asiziba, empeleni uyasisusa. Siphelile unomphela ngenxa yasephambano. Ekubethelweni kukaKristu sibona ukuthi isono sethu sisusiwe. Sihamba sana, bazalwane. Point number 5, ekubethelweni kukaKristu sibona isibonelo okufanele sisilandele. Isibonelo okufanele sisilandele. Incwadi yokuqala ekaJohane, isahluko 3 ivesi 16, lithi, uthando silwazi ngalokho, ukuthi yena wabeka ukuphila kwakhe ngenxa yethu, nathi sifanele ukubeka ukuphila ngenxa yabazalwane. uJesu usithanda kakhulu waze wanikela ngokuphila kwakhe ngenxa yethu. Uma singabafundi bakhe, usibiza ukuba silandele isibonelo sakhe. Sithatha isiphambano sethu, simlandela. Noma ngabe lokhu kusho ukunikela ngokuphila kwethu ngenxa yabanye. Ekubethelweni kukaKristu sibona isibonelo okufanele sisilandele. Point number 6. Ekubethelweni kukaKristu sibona ukunqoba kukaKristu phezu kwamandla amabi okomoya.
Encwadini kwabasa Kolose, isahluko 2 amavesi 13 kuya ku 15. Kwabasa Kolose, isahluko 2, ivesi 13, liti. Nani-ke, ebe nifile ngeziphambeko, nango kungasoki kwenyama yenu wanenze nibe ngabiphilayo kanye naye esithethelela zonke izono zethu. Esahlangule incwadi yecala lethu, emelana nathi ngemiyalo yayo, wayisusa ngokuyibethela esimphambanweni. Ebaphucile ababusi namamandla izikhali wabethela ngehlazo obala, ebanqoba ngaso isiphambano bazalwane. Ivesi 15. Leli vesi elingukiye lethu for this session. Ebaphucile ababusi nabanamandla izikhali wabethela ngehlazo obala, ebanqoba ngaso. Leli iphuzu engifuna ukuliqamisa ngempela namhlanje, ekubethelweni kukaKristu sibona ukunqoba kukaKristu phezu kwamandla amabi okomoya. Manje siyazi ukuthi uNkulunkulu uyinkosi ngempela ezowini nasemhlabeni, angithi. Kodwa siyazi futhi ukuthi bakhona omoya abaningi namandla amabi nababusi abavukelayo emhlabeni, angithi. Lawa mandla omoya amabi ayamzonda uNkulunkulu. Ayamzonda umhlaba omuhle kaNkulunkulu, afuna ukuwububisa. And iqiniso liwukuthi banamandla ngempela. They do have real power. Ngokuka Johane isahluko 14, uJesu ubiza uSathane ngokuthi umbusi wezwe. Ngokuka Luka isahluko 4, sifunda ukuthi uSathane unegunya phezu kwayo yonke imibuso yalalizwe. Noma incwadi yokuqala ekaJohane 5:19 lithi umhlaba wonke usemandleni omubi. Labo uNkulunkulu bamanga banamandla kuphela ngoba abantu bakhetha ukubalalela esikhundleni sokulalela uNkulunkulu oyedwa weqiniso. uNkulunkulu uyinkosi yethu efanele. Kodwa uma sikhetha ukulalela okubi esikhundleni sakhe, siba yiziqila zesono noSathane. Siyahambisana bazalwane. UPawulu uthi encwadini kwabasa Roma isahluko 6 ivesi 14 lithi, anazi yini ukuthi lowo enizinikele kuye ukube nibe yizingceku zokumlalela. Nizingceku zakhe enimlalalayo, noma ezesono kube ngokufa, noma ezokulalela kube ngokulunga. Amen bazalwane. Uma wonke muntu wayalalela uNkulunkulu ngokuphelele, ababusi ababi bomoya bebengeke babe namandla noma igunya. Banegunya kuphela uma sibanika lona. Kodwa yilokho kanye esikwenzayo, angithi bazalwane. Suku zonke, every single one of us. Akekho umuntu okwazi ukulalela uNkulunkulu ngokuphelele. Wonke umuntu ukhetha ukungamlaleli uNkulunkulu, ukulalela okubi esikhundleni salokho. Ngakho ke thina sandisa amandla ezitha zethu. Siyahambisana bazalwane. By giving them our obedience, we give them power over us. Banamandla okusikhohlisa, okusilinga, okusihlasela, nokusibulala. Banamandla ngaphandle kukaKristu, banamandla aphelele phezu kwethu. Uma siziqila, akukho esingakwenza. Kepha uJesu. uJesu wenza lokho thina esasingena kukwenza. Amen bazalwane. Amandla amabi okomoya bona bazama ukukhohlisa uJesu. Kodwa uJesu wahlala eqotho. Wabambelela eqinisweni likaNkulunkulu. Bona bahlasela uJesu, kodwa uJesu akazange azinikele.
Bamlinga uJesu, godo uJesu akazange one, walalela uNkulunkulu ngokuphelele. Like we heard namhlanje ekuseni, uJesu wazithobisa. Elalela kwaze kwabe sekufeni, yebo ekufeni kwesiphambano. Ngalokho ke, ngenxa ukufa kwakhe, ngenxa his crucifixion, uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezu kwamagama onke, ukuze ngegama likaJesu amadolo wonke aguqe, awabasezulwini, nawabasemhlabeni, nawabangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, kuba inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Amen bazalwane. Ngokungafani nathi, unlike us, ukufa kukaJesu kwakungenasono izijeziso noma umphumelo wesono sakhe, ngoba akazange one. He had no sin. So it was not a consequence for his sin. Ngaphezu kwalokho, ukufa kwakhe kwaba ubufukazi bokulalela kwakhe uNkulunkulu ngokuphelele. Lapho uJesu efa, amandla amabi okomoya ayacabanga ukuthi anqobile. Simbulale indodana kaNkulunkulu. Kodwa empeleni uJesu wayenqobile. uJesu walalela uNkulunkulu ngokuphelele. Wayengena cala kodwa wafa esikhundleni sethu, ekhokha intengo yesono sethu, ethwala ihlazo lethu, ethwala isijeziso sethu. Kuwo wonke umuntu ngaphandle kukaKristu, kuwo wonke umuntu singaphansi kwamandla okufa ngenxa yesono sethu. Ukufa kuwuphumela wesono sethu. Kodwa uJesu owayengena sono wathatha imiphumela yesono. Ngakho ke wathatha amandla okufa. Ukunqoba kukaJesu ukufa kuphuca amandla amabi usongo lwawo oyinhloko kubantu. He took away the worst thing that they can do to us. Ngakho ke uPawulu uthi, wabaphucile ababusi nabanamandla izikhali, wabathela ngehlazo obala, ebanqoba ngaye. Amen bazalwane. Ekubethelweni kukaKristu sibona ukunqoba kukaKristu phezu kwamandla amabi okomoya. Manje, I want to consider singaphila kanjani in light of this. Ngenxa yokunqoba kukaJesu esiphambanweni phezu kwamandla amabi okomoya, singaphila kanjani? Ngithanda ukwenza amaphuzo amathathu. 3 points of application. Singaphila kanjani? Number 1. Ngenxa yokunqoba kukaJesu esiphambanweni, singaphila ngokukhululeka emandleni esono. Singaphila ngokukhululeka emandleni esono. Khumbulani ukuthi ngaphandle kukaKristu amandla omoya amabi ayasimangalela. Angithi, they accuse us phambi kukaNkulunkulu. Asitshela ukuthi sinecala kangakanani ngokwephula umthetho kaNkulunkulu. Asitshele ngehlazo lethu ngoba simhlazile uNkulunkulu. Asilahla. Futhi akhulume iqiniso ngoba ngaphandle kukaKristu asinalutho ngaphandle kwecala, nehlazo, nokulahlwa phambi kukaNkulunkulu. Kodwa ngenxa yokunqoba kukaJesu esiphambanweni, singaphila ngokukhululeka emandleni esono. Encwadini kwabaseRoma isahluko 8 ivesi 1, Romans 8:1 nithi, kanjalo akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu. Ngokuba umthetho kamoya wokuphila okuKristu Jesu ungikhululile emthethweni wesono nowokufa. Akukho ukulahlwa kulabo abakuKristu. Amen bazalwane. Ngoba yena walahlwa esikhundleni sethu. uJesu wathatha icala lethu ukuze sibe msuha phambi kukaNkulunkulu. uJesu wathatha ihlazo lethu ukuze sidunyiswe phambi kukaNkulunkulu.
Waba yiloko esiko ukuze sibe yiloko ayiko. Koya mangala. Ngakho ke singaphila sikhululekile emizweni yeqala nehlazo. Manje ngisho noma uJesu asisindisa, siyazi ukuthi asiphelele, angithi? Are there any perfect people here today? Me neither. Siyazi ukuthi sisazoqhubeka nokwenza amaphutha. Kodwa ngoba sikuKristu isono sethu asisasihlukanisi noNkulunkulu. Our sin no longer separates us from God. uSathane akasakwazi ukusimangalela phambi kukaNkulunkulu. Ngithanda leli culo ngesingisi ngixolisa angikwazi ukuhumusha kahle. Kodwa ngesingisi iculo elithi, when Satan tempts me to despair and tells me of the guilt within, upward I look and see him there who made an end to all my sin. Lapho amaKristu sona, uma sona, amandla amabi athi, bheka isono sakho, bheka icala lakho, bheka ihlazo lakho, bheka ukuthi mubi kangakanani. Kodwa ngenxa uJesu singaphendula, bheka uJesu, bheka ukuthi muhle kangakanani, okuyiqiniso ngaye kuyiqiniso nangami. Uma sona siyaphenduka futhi siphumule uJesu. Asihlali phansi sithwele umthwalo wezono zethu sicabanga ukuthi sibi kangakanani. Akukho cala, alikho ihlazo, akukho ukulahlwa, uJesu wakuthatha konke. Amen bazalwane. Akukho ukulahlwa kulabo abaKristu ngenxa yokunqoba kukaJesu esemphambanweni. Singaphila sikhululekile emizweni yeqala nehlazo. Singaphila ngokukhululeka emandleni esono. Siyahamba sana bazalwane. Application point number 2. Ngenxa yokunqoba kukaJesu esemphambanweni, singaphila ngokukhululeka esijezisweni yesono. Emandleni esono manje esijezisweni, singaphila ngokukhululeka esijezisweni sesono. Khumbulani ukuthi amandla esono ukufa. Into embi kakhulu amandla omoya amabi angeyenze kithi, usongo lwawo olukhulu kithi ukusibulala. It's the worst thing they can do to us, angiti, is to kill us. And isono sethu sisihlukanisa noNkulunkulu. Ukufa kuyisijeziso sokuqina sesono. Ngoba uma sifa ngaphandle kukaKristu, ukufa kwetu kungunaphakade. Ukuhlukana kwetu noNkulunkulu ngokufa kungunaphakade. Kepha uJesu wahlupheka ngokufa esemphambanweni. Wahlupheka ngokuhlakaniswa noNkulunkulu ukuze thina singaphoxelekile. Encwadini kumaHebero isahluko 2 ivesi 14 lithi, ngakho ke njengokuba abantwana thina, njengokuba abantwana bahlanganyela igazi nenyama, naye uqobo uJesu, naye uqobo wahlanganyela khona lokho. Waba yiloko esiko kuze sibe yiloko ayiko. uJesu uqobo wahlanganyela khona lokho ukuze ngokufa amchithe obe nawo amandla okufa onguSathane. Abakhulule bonke labo abathi ngokwesaba ukufa ekuhambeni kwabo konke babeboshewe ebuxileni. Ngenxa yokunqoba kukaJesu esemphambanweni, kithina esikuKristu akukho ukwesaba ekufeni. Into embi kakhulu amandla angeyenze kithi ukusibulala, kodwa ngenxa yokuthi uJesu wafa futhi wahlukaniswa noNkulunkulu esikhundleni sethu, ukufa akusona isiphetho sendaba yethu. Amen bazalwane. It's not the end of our story.
Akuku ukwesaba ekufeni. Akudingeki sesabe ukufa. Ngenxa yokuthi ukufa kwakhe kubawa njengokufa kwetu, impilo yake yokuvuswa kwabafileyo nayo inge yetu. Incwadi kwabaseroma isahluko 6 ivesi 5 lithi. Uma sihlanganisiwe kanye naye ngokufa okufananayo, sikuba njalo nangokuvuka. Sazi lokhu ukuthi umuntu wethu omdala wabathewa kanye naye esiphambanweni, ukuze umzimba wesono wenziwe ize, singabe sisakhonze isono, ngoba ofileyo ukhululiwe esonweni. Kepha uma safa kanye noKristu siyakholwa ukuthi siyakuphila futhi kanye naye. Amen bazalwane. Kumewe sikhumbule, as we speak with others, sifisa ukubakhuthaza. Kumewe sikhumbule ukuthi yize uJesu ekunqobile ukufa futhi singakwesabi ukufa, inqubo yokufa isayesabisa. Siyahamba sana. There's no fear in death. Kodwa, for all of us, the process of dying is still scary. And that's okay. Akekho ofuna ukufa. Akekho ofuna ukudlula ebuhlungwini nasekuhluphekeni kokufa. Le nqubo isabisa. Kodwa umphumela wokugcina, isijeziso sokugcina ususiwe. Asikwesabi ukufa uqobo. We do not fear death itself. Singaphila ngokukhululeka ekwasabeni. Singaphila izimpilo zethu ngokulalela uJesu ngoba siyazi ukuthi kungakhathaliseki ukuthi kwenzekani kithi noma singafa akukho okungasihlukanisa nothando lukaNkulunkulu olukuKristu Jesu. Amen bazalwane. Ngisho nokufa. Even death cannot separate us. Ngenxa yokunqoba kukaJesu esimphambanweni siphila ngokukhuleka ezijezisweni sesono ukufa nokwesaba ukufa sikhululekile. Sihamba sana bazalwane. Application point number 3. Final point. Ngenxa yokunqoba kukaJesu esimphambanweni, singaphila ngokukhululeka emandleni omoya amabi. Singaphila ngokukhululeka emandleni omoya amabi. Kuyiqiniso ukuthi uma sindisiwe, ngezinye izikhathi sisona, sishaya amaphutha, asiphelele. Ngempela ngeke siphelele ukuze kube yilapho uJesu ebuya. Kodwa khumbulani, ngaphambi kokuba sisindiswe, ngaphandle kukaKristu, thina sonke sizigqila zesono. Sizigqila zikaSathane namandla omoya amabi. Alawule izimpilo zethu, asinazo izinketho. We can't not sin if we are apart from Christ. Akukho esingakwenza. Singaphansi kwamandla abo ngokuphelele. USathane ngaphandle kukaKristu, uSathane uyinkosi yethu. Futhi kumewe senze lokho akufunayo. Kodwa ngenxa yokunqoba kukaJesu esiphambamweni, asisezona izigqila zesono noSathane. Kwabasekolose isahluko 1 ivesi 13 lithi, uNkulunkulu wasikhulula emandleni obunyama, nowasibeka embusweni wendodana yothando lwakhe, okukuyo sinokuhlengwa ukuthethelwa kwezono. Asisebona abumbuso kaSathane, singabobuso kaJesu. We belong to a new kingdom, bazalwane. Ngaphambilini sasinganako okunye ngaphandle kokona, manje sinokukukhetha. We have a choice. Sikwazi ukwenqaba isono, ukuphila sikhululekile esonweni. Incwadi kwabaseroma isahluko 6 ivesi 12 lithi, ngakho makungabusi isono emzibeni wenu ofayo, nize nilalele izinkanuko zawo, ngokuba isono asikubusa phezu kwenu, ngokuba aniphansi komthetho kepha niphansi komusa.
Amen bazalwane. Konke lokhu kungenzeka ngoba sihlangene noJesu ekufeni kwakhe. Wafa isono esikhundleni sethu ngakho-ke nathi sifile esonweni. Umoya wakhe uhlala ngaphakathi kithi usinika amandla akhe okwenza lokho esasingena kukwenza ngaphambili. Sihambisana bazalwane. Yebo sisazoqhubeka nokwenza amaphutha kodwa ngeke sibuswe isono. It's not our master anymore. Sinamandla okumelana amandla akhe. Incwadi yokuqala ekaJohane isahluko 4 ivesi 4 lithi, lowo okini mkhulu kunaye osezweni. Kuze kube yilapho uJesu ebuye futhi, uSathane nemimoya emibi basenamandla. Kodwa abanawo amandla phezu kwethu. uJesu ubanqobile esiphambanweni. Siphila singenalo uvalo. Abantu abaningi bayesaba. Besaba uSathane, besaba amandla omoya, besaba iziqalekiso, besaba amademoni, besaba amadlozi. Bafanele ukwesaba uma behlukene noKristu kodwa hayi thina. Ayiyesabi ngoba lo kithi mkhulu kunabo bonke abanye omoya. Amen bazalwane. Abanawo amandla phezu kwethu esikuKristu ngakho-ke singaphili izimpilo ezingenakwesaba. Akusadingeki silalele isono noSathane. Sikhululekile ukulalela uJesu kuphela ngamandla akhe. Ngokubethelwa kwakhe esiphambanweni uhlazise wonke amanye amandla. Sihambisana bazalwane. Ngaphambi kivale ngithanda ukwenza isibonelo. Mhlambe niyazi ukuthi kudala ephesheya e-USA. Abantu abaningi abamhlophe babaxilaza abantu abanyama. It's a horrible evil emlandweni wethu. Babenamandla okuphila nokufa phezu kwezixile zabo. Izixile zabo kwakuyimpahla yabo. Izixile kwakumewe zenze konke ezazikutshelwa. Zazingena kukwazi ukuphikisani. Zazingena kukwazi ukungalaleli. Uma zingalaleli zazijeziswa kanzima kakhulu. Kodwa ngoJanuary 1st ngonyaka 1863 umongameli uAbraham Lincoln wenze isimemezelo, i-Emancipation Proclamation. Kusukela manje kuqhubeke zonke izixile eMelika zingabantu abakhululekile. Kusukela ngalolo suku abantu abamhlophe babengenalo igunya noma amandla asemthethweni phezu kwabantu abanyama. Kusukela ngalolo suku izixile zangaphambili zakhululeka. Kusukela ngalolo suku babengasakuma babeka amakhosi abo angaphambili emehlweni bathi awungiphethe. Awukwazi ukungitshela ukuthi ngenzeni. Ngingumuntu okhululekile. Bazalwane, lapho uJesu wafa esiphambanweni esikhundleni sethu, uNkulunkulu wenze isimemezelo, emancipation. Ngenxa kaKristu obethelwe, singasho kuSathane kanye namandla omoya amabi ukuthi awungiphethe. Awukwazi ukungitshela ukuthi ngenzeni. uJesu wathenga inkhululeko yami ngegazi lakhe. Ngingumuntu okhululekile kuye. Wena uSathane suka kimi. Ngikhululekile. Ngenxa yokunqoba kukaJesu esimphambanweni singaphila ngokukhululeka emandleni omoya amabi. uKristu obethelwe. uKristu obethelwe. Singaphila
ngokukhuleka emandleni esono. Singaphila ngokukhululeka esijezisweni sesono. Singaphila ngokukhululeka emandleni omoya amabi. Makabongwe uNkulunkulu osinika ukunqoba ngenkosi yethu uJesu Kristu. Siyabonga uNkulunkulu anibusise.